Nawe Anele ukwazi ukuthi ungazongibhanqa nesihlama omncane omngaka. Hayi mana bafunga mbaba. Mana bafunga mbaba. Hambe ngesihlama. Awukwazi nawe Anele ukuthi ungangiqhathanisa nengane encane ungazi ukuthi ngiyazama kanzima ngizamela nina konke engikwenzayo ngikwenzela wena kodwa igcineni uzongithatha nalo. Engifuna ukwazi-ke mina kuwena ukuthi kuyikona kuphi ukuthi ngishiswe yini uzungibhanqe nalo muntu lo engingamazi uhlobo lo muntu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashelwe ubhuti nakanjani khona lento akayithola kahle hle kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe esizoyithola futhi kunesikhathi esingakanani kusuka manje. So-ke asike sibeke nje udlebe silalele sizwe sihamba kanjani. Sibona kanjani? Sawona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuwakhona. Igama lami nguSipho Ngwangcobo. Njengamanje ngisuka eMayville eKhethomena. Ngokuhlala kwami nokukhula kwami ngikhulela endaweni Exobo eFles. Amakhaya wakho? Yebo. Oh, okay. Mhlambe-ke sithi fahla kancane ngempilo yakho ukukhuleni kwakho. Besinjani isimo ekhaya? Ngeke ngize ngisho ukuthi isimo besi-right, besingasihlanga noma bengihlala nomama kuphela ngaleso sikhathi. Because ubaba wangishiya ngina 3 years. Kwabe uhamba kwakhe kwakumgcino wami ukumbona ngelaya. Yebo, kwawumama kongithwala nasezifundweni nasekufundeni kwami ukuthi ngiqhubeke ngikwazi ukuya phambili empilo ngifunde. Unaso mhlambe isilonda sokuthi ubaba ubengekho eduze ekukhuleni kwakho noma u-right nje mhlambe umama ubekusingatha ngale ndlela ukuthi besingekho nesikhala sokuthi ubaba ubengekho eduze? Yebo, kona bekubuye kufike kona kwababa kodwa ngibuye ngibone ukuthi ubaba aphinde abe umama kumina. Yebo, kokubili ngicathi bengenzeka konke bengingamdingi ngaleso sikhathi until namanje angimdingi as esakhona uma esaphila. Oh, okay. Ngiyakuzwa. So-ke ngicela ukwazi-ke la uqale khona ukuhlangana nomuntu wakho bekumuphi unyaka and benihlanganele endaweni kanjani futhi yathi iqala i-relationship wamphatha kanjani naye futhi wakuphatha kanjani? Empeleni bengithandana Anele owakhuzwayo. Ukuthanda kona kwami naye sathandana ngenyanga yothando uFebruary. Uwona muphi uFebruary? February wanyaka wa-2023. Okay. Yebo, ever since nje sathandana naye yonke into beyi-right. Sahlangana e-restaurant mina naye. Okay. Endaweni zokuphola zokujabula nje niwe-right. Yebo. Uyihambela ngokwakho naye ehambela ngokwakhe? Yebo, ezihambela ngokwakhe naye. Nami ngizihambela ngokwami. Kwaba yikhona lesatholana khona nakwakuthi sesixhumana sengcingweni ekuhambeni kwesikhathi sesiyazana. Yini le yakusondeza kuyena? Wawuboneni? Yini le yachaza? Yini eyadala nje ukuthi uzoqala ukuvula umlomo kuyena? Impela ngabona indlela ayiyo nobuyena nomoya wakhe nokuzithoba kwakhe nokulunga kwakhe. Muhle? Hayi, yena muhle bandla, ngifuna ukusho manga hayi muhle. Okay. Hayi muhle. Mhlambe ngathi wathi the time efika empilweni yakho wena bewuna intombi ngaleso sikhathi? Empeleni wayekhona kodwa kwangasiye lo efuna inhliziyo. Okay. Kwangasiye lo efuna inhliziyo until ngize ngithole yena kwinhliziyo yakhomba yena. Wasumshonisaphi? Empeleni-ke nami asihlukananga. Empeleni ngibhalele ishow ukuthi umfunani umuntu wami ngiyancaza lokho. Okay. Yebo, empeleni. No, bengibuza loya wasekuqaleni ukuthi wamlahla. Lo wasekuqaleni hayi ngamlahla bandla. Ngifuna ukusho manje ungathanda nabantu abawu-2 same time. Hayi, bengingathanda nabantu abawu-2 same time. Ngikwazi ukuthi ngithandane noyedwa ngimnike indawo yakhe nesikhathi sakhe. Okay. Then yena wathini kuwena kade uhlangana naye? Ubekhona ubhuti wayekhona noma wayephilela nje yedwa?
ngeke ngibazi abantu besifazane noma ngitshela amanga noma ngitshela iqiniso kodwa yena indlela angitshela ngayo wathi akekho naye. Okay. So nje wathi mina oqala ofika empilweni yakhe. Okokuqala. Yebo, ngitshela nje Oh, kanjalo. okay. Oh, ngiyezwa. Kwawukuthi-ke mina naye siyadosa-ke impela siyadonsa impela kuze kufika lesikhathi lesi sonyaka. Sasagcina sesiba nengane. Okay. Ungakanani mntwana? Umntwana wena una-2 years impela nje usekhulile. Oh, okay. Useku-2 years. So ubusathi uyangichazela-ke ukuthi ubhalile lolu hlelo ngoba ngicela nje ungilandise, ngifuna uku-understand-a into ekuphushile ukuthi uzofika kule show. Yebo, akungiphushile ukuthi ngize ngizofika kule show. Yile ngambona khona naye esendaweni ngoba empeleni ukuhamba kwakhe kumina wahamba ewumuntu ngoba behlala nabantu abangani bakhe, abawosisi bakhe abanye. Besibonana afike endlini sibonane kube right sijabule kube mnandi kube njeya njengabantu abathandanayo. Ekuhambeni kwesikhathi wathi uzwa emakhaya. Okay. Ngamvumela ngangasho lutho, wathi uza emakhaya. Emva kwalokho after sekuphela isonto impela ngathi ngithi ngoshaya umoya nabangani bami ngaphandle ngithi nami ngojabulisa cause akekho umuntu enginaye ngaleso sikhathi endlini. Ngithi ngojabula impela kuyi-weekend. Mengifika eklabhini ngifike ngimbona. Okay. Wena wazosisa emakhaya and then jikijiki usumthola la eklabhini? Yebo. Ya, kuyinto-ke ukuthi nami iyangithusa uma ngimbona esendaweni yokujabula khona nami ngangithi mina ngoshaya umoya ngenxa yakhe cause akekho umuntu engangizakwazi ukuthi ngihlale naye endlini ngikhulume naye ngaleso sikhathi. Kwawukuthi ngithole umuntu-ke oyedwa engiphila nabo, abantu engihlala nabo elokishini. Sahamba sathi sojabula ngifike ngimbone naye angibone. Sure. Okay. Ngangakwazi ukuthi ngiye kuyena sokhuluma naye indlela abantu ayihamba nabo. Engangibona cause isendaweni yokujabula ukuphuzela ubumnandi bunqene nezinto ezithize. Ngangakwazi ukuthi ngifikelele kuyena ngoba abantu ayihamba nabo babe ngaphezu kwami. Oh, okay. Ngabona ukuthi hhayi ngeke ngikwazi. Ubudala noma? Indlela nami engangibabuka ngayo nje nobudala babo. Ngangeke ngikwazi ukuthi ngifikelele kuyena cause ukhona umuntu engambona ukuthi ikhona into abayihlanganisayo naye ngoba indlela ababebambene ngayo. Kodwa bebaningi. Ngake ngikwazi ukuthi ngiye khona ngingedwa ngifike ngibuze ukuthi kwenzakalani cause kwakunanama-bouncer ngaphakathi ngangathiwa sengiyithola imbaqaqa induku kahle kahle ngendlela engingayiqondi. Okay. So awukhulumanga naye ngaleso sikhathi? Angizange ngikwazi ukukhuluma naye. Engikwenzile ngithulile nje ngabezela kwawukuthi notshwala busangeni wayibona-ke kule ndawo ngokuthi ngimbonile. Ngase ngigoduka. Mengithi ngiyamfonela ngakusasa iy'ncingo zami azisangeni kuyena okusho ukuthi usengibhlockile naku-WhatsApp usengibhlockile angisamtholi indawo. Kwawukuthi-ke ngase ngiba nomqondo ukuthi funa ngibhalele bekhaya. Mhlawumbe ningakwazi ukuthi ningisize ningitholele isisombululo kuyena ukuthi kwenzakalani mina naye sibangani cause bekuwumuntu nami ebengimthanda ayikho into ebengamenzeli yona. Konke bekuhamba kahle bengingayena nomuntu onodlame kuyena. Noma kuyena onodlame bekuyimina obehlisa umoya kuyena. Ngiyakubona uphansi. Mina bengifisa ukwazi-ke kuyena ukuthi yini inkinga kuyena noma kwenzakalani, why enza lento eyenzayo kumina. Mhlawumbe uma uthi uzama ukuphindela emuva kancane before aze ahambe avakashe emakhaya, ikhona yini into enagejana ngayo before ahambe? Ayikho kodwa ifoni yakhe bese nginako vele ukumsola. Okay. Kodwa inkinga engingakwazi ukuthi ngiphumisele kuyena cause bengingathandi ukuthi ethandweni nami naye kuze kube khona iy'ngxabano okuqala ukuthi kuyaxatshwana. Bengizama ukuvika lokho mina. So, utheni nengane nalo muntu? Yebo, sinengane. Umntwana uhlala ekhaya lakhe? Uhlala ekhaya lakhe umntwana. Ngoba Okay. bengingakabi nawo manje ukuthi ngimkhokhele, bengisazama kona. So, if ngempela lo muntu lo ombona ehleli naye eklabini usenhlizweni yakhe ngale ndlela ukuthi akafuni ukusuka eduze kwakhe, uzokhetha
ukumshiya kube ukuthi nje nihlanganise ukuthi ninomntwana kuphelele kanjani noma uzohlala kwi-relationship uwazi ukuthi kodwa usenomunye umuntu? Angeke ngikwazi ukuthi ngihlale kwe-relationship ngibe ngazi ukuthi unomunye umuntu because nayo akusekho ukuzwana kahle nokuthembana phakathi kwami naye. Okay. So ngixhumanile-ke naye ngamtshela ukuthi akafike kwi-love show ehamba nomuntu wakhe. So ukhona? Yes, ukhona futhi umuntu ahamba naye. Ngicela ukuthi nginikeze isikhathi esincane ngikhulumisane nabo bobawu-2 bese ngiyakulanda-ke bese ngiqeda ukukhuluma nabo. So into engifisa ukuyazi njengamanje ukuthi imuphi umbuzo ofisa ukuthi ngikubuzele wona kuyena ngalesi sikhathi ngizobe ngikhuluma ngaso wena ungekho? Ngifisa ukwazini. Bengifisa ukwazi nje mina ukuthi ngithole isisombululo phakathi kwami naye nokuthi sikwazi ukulungisa mhlawumbe izinto sisangakwazi ukuthi zilunge phakathi kwami naye. Usamthanda kakhulu. Yebo, sakhona uthando lwakho kuyikona nje ukuthi ngifisa ukwazi ngizwe ngaye ngibuzele kuyena naye anginike impendulo okuyiyona ngizokwazi nami ukuthi ngizwe ukuthi kwenzakalani, wayenze le nto ayenzile kube naye, ayikho into ebengamkhavi ngayo. Yonke into bengimenzela, kodwa-ke indlela esenze ngayo yena usekhombisa isandla somnyondo. Okay, ithi ngikhulumisane nabo-ke then ngizobe sengiyakulanda. Yebo. Ngiyacela usisondezele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwezothando. Sihleleke nayo i-couple yethu izosichazela kabanzi ngempilo yayo, othandweni labo ukuthi baphila impilo. Sanibona ninjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Mina igama lami ngu-Anele Khuzwayo. Ngisuka eMevi ngokuhlala kodwa amakhaya ami ngamaphumulo. Ubani wayekhuzwa? Hayi nabangani. Awazi ukuza abantu abadala? Cha. Ngicela ukwazi igama lakho futhi nesibongo. Igama Emihle, isibongo wakho mama. Emihle. Okay, kuphi emakhaya wakho? Emakhaya eseMatateni. Manje uhlala kuphi? Ngihlala la eMevi. Okay. Ngicela ukwazi la nahlangana khona bekumuphi unyaka and nahlanganela kuphi? Mangithi ukukhumbusisa kahle cathi nje angayo into etheni cause ukumlethe njani kwami nami ngamthola kwenye leto indawo nje sasiphuzela kuyona. Okay. Yeah. Singasakhumbuli ukuthi akumuntu lonyaka. Indaba uhlezi uphuzela endaweni eningi kahle. Yeah. Okay. Senesikhathi esingakanani indawo? I think it was last year mangaphosisi la around December. Okay. Nihlanganela kuphi? Ngiyazi uyakhumbula. Ngiyazi. Singabe singakhohlwa. Okay, kake club eseThekwini. Okay. Yeah, ihamba nabangani bakhe noma nabangani bami. So sahlangana kanjalo. Oh, yini le othi ngiyithanda Emihle kakhulu. Nkosi ayikho angangenzeli yona. Awona ngisho ngamfonela ngimdinga uhlala ezofika noma inini. Naso isandla isigodolayo. So, the time kade nisahlangana bewunayo umuntu wakho noma bewusiko? Cha, benganayo. Ungenaye? Yena wathi yini? Wathi unaye yena noma wathakanaye? Nami wathi ngitshela ukuthi akunamuntu. Futhi so far selokhu ngithandanele naye ayikho into engisengayithola kusami. Yabo. Oh, okay. Uyakwazi ukuthinta ifoni yakhe nanomnini? Yebo. Okay. Mhlambe mangase kwenzeke ngelinye ilanga umbambe enomunye umuntu. Uyokhetha ukuhlala kwi-relationship noma uyomshiya? Uthole nje ukuthi ukhona umunye untombazane anaye kwezothanda and uyamthanda. Angiboni ukuthi ngiyohlala kusami. Uyohlala? Cha. Umshiya? Yebo. Uyoshiya umuntu okwenzela konke? Hayi. Obviously ngizomthola nabanye intombazane. Kodwa mangase ngelinye ilanga uthola ukuthi unomuntu and bayathandana. Akunandaba noma umuntu oze emva kwakho noma umuntu owamfica naye kodwa engakutshelanga ngaye. Uma uthola nje ukuthi unayo umuntu amthandayo, uyomshiya umlahle or uyokhetha ukuhlala kwi-relationship uqhubeke uthandana naye kodwa ube wazi ukuthi unomunye umuntu?
Angeke kube lula ukuthi ngimshiye kodwa ngathi kuzogcina sekwenzeke kanjalo. Ungamshiya Ukuthi kodwa. ngimshiye. Oh, okay. Mhlambe ke eminyakeni ewu-5 ezayo uzibona ukuphi naye? Niphila mpiloni mekuthi usanesifiso sokuba naye isikhathi eside. Zona ikhona izinto engiy'fisayo naye. Kodwa kwezinye izinto ngibuye ngingasathembi, ngibuye nami ngileke lapho nalapho. Oh, ufice unentombi? Angithembi. No, ngisho wena. Mina Ufice unentombi? cha. Busuku? Yeah. Oh, ngiyakuzwa. Bunentombi. Yindaba angakuthembi. Ngazi ukuthi bunayo. Cha lutho. Oh, bunoma sibambisane noma bubamba lapho bubizwa khona. Yeah. Manje unentombi eyodwa. Yeah. Okay, kulungile. Ngine surprise yenu. So ngiyacela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizongilanda bese siyaqhubeka siyakhuluma. Ngiyacela ukuthi nisondezele i-surprise. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi usondezele i-gift yethu uyibeke nje ngala. Ngicela ukuthi sijikeni sihlaleni phansi ehlaleni zethu. Bafo ngicela ihlale lapha. Dadewethu ngicela ihlale la. Is that right? Ubona nje ngamehla akho nje. Awungitsheli. Bona uma wengane yakho osathandana naye. Ngathi ngisathandana naye ngokuthile kodwa Awunayo sure. Oh. Ubani ukuthi Bewengane yami. ngithatha nani? Yebo. Oh. I thought you said awunayo umuntu. Uthandana no Khumalo kuphela. Kanti kwenzakalani? Ubewengane yami angikaze ngihlukane naye so ingakho ngithi sisathandana. Oh, okay. Ukhona umbuzo ofuna umbuza? ngabe ngifuna ukubuza mina ukuthi ubani ubhodi uqala ohamba naye? Igama lami Emile. Sibonga ngakho manje. Hayi bhodi wami bengisabuza yena usisi ukuthi ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi ubani ubhodi kwenzakalani phakathi kwenu because ngale yami mina ngibonanga kahle ukuthi kwenzakalani. Ngiyabuza yena. Sisi wami ngicela ukubuza ubani ubhodi ohamba naye? Emile igama lakhe. Emehle igama lakhe? Yebo. Kwenzakalani phakathi kwenu? Because gcina kwami ukunibona angiqondanga ukuthi kwakwenzakalani. Kanti yami kwawukuthi kwase kuphuthuma. Ngizothi ngikhona ubudlelwane esinabo mina naye. Angiqondi ukuthi ubudlelwane ukuthi usho buphi ubudlelwane because buningi. Siyajola. Niyajola naye? Yebo. Yena ubumtshenile ukuthi ukhona umuntu omshiye emuva ukuthi ujola naye? Cha, akazazi ukuthi mina babengane nakhona babengane ngisathandana naye. Usathandana naye? Yena ubhodi ukuthathe kanjani lokho uma umtshela loo nto? Uya-understand njengomuntu ukuthi nginengane and babengane ngisathandana naye so saqhubeka sathandana njengoba sijola. Waku-understand-a lokho? Mfethu wena uku-understand-a kanjani lokho ukuthi aku-understand-ise ukuthi ngoba nawe ekugcineni uzogcina umzali ukuthi aku-understand-ise ukuthi unomuntu ayethandana naye babengane omshiye emuva basathandana naye. Uthe uma ekutshena lokho wasithini? Mina Bafo njengami mina ngeke ngikwazi ukuthi lo mbuzo ongibuza wona ngithi ngangamnyeka cause lento engami nawe wangakumnyeka. Ngiyeke sowazi wena ukuthi unengane nami usekutshenile ukuthi khona umuntu athandana naye waqhubeka nomthanda. Njengoba ngisho Bafo nawe wangakumnyeka. Anele futhi uyena uhlamba engitshena ukuthi mina umshiye ngesizathu salokuhlaba lo eceleni umshiye nje ngesizathu sakhe wahamba Angikaze ngikushiye. ngishiyile phela muthi na lo muntu ngibuzile ngathi ubani umuntu ejola lo muntu lo wathi wena ujola naye?
Ngisho njalo, ngithe ujola naye umuntu osho njalo ukuthi ujola naye. Ngishilo. Yebo. Empeleni iminyaka ebengifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Umnyeke ubafuna seceleni. Qhubekani phakathi kwami nawe. Yilokho ngize ngabhala kule show ngenxa yokuthi angisaqondi ukuthi kwenzakalani. Ngithe mengikufonela after ngikubonile eklabheni awusaziphendula iy'ngcingo zami ekugcineni. Angazi ukuthi bekwenziwa yini lokho noma ngikushayile noma khona ngikwenzile wrong. Yilokho bengifuna ukukuzwa mina kuwena kuphela. Okay, ukuqala ngo-Emihle yabo. Emihle lo ubaba wengane yami. Njengoba ngase ngishilo kuwena ukuthi nginobaba wengane and angisathandani naye, which is ngangiqamba amanga. Mina nobaba wengane yami sisathandana. Nisathandana? Yebo. Nisathandana bafo? Yeah, bafuma wengane yami sisathandana. Sinengane mina naye lo muntu. Angani noma mhlawumbe uke wachasisela ukuthi sesike sasathandana sesisaba nengane iminyaka esinayo seyiningi kakhulu kuneyakho. Angani noma bengakutshela ngani mina because ngane yade nganibona kwawukuthi wena indlela yabantu wawuhleli nabo ngangengikwazi ukuthi ngifikelele kubona noma ngifikelele kuyena ukuthi ngikhulume naye ngimbuze nawe ungibona ungazi. Mana-ke nabo ayikho enye indlela besingayixazulula ngayo lento aphandle kokuthi usilethe la. Ayikho bafo indlela besingayixazulula ngayo bekuyimina naye besingayikhuluma not sekhona wena ekugcineni. Oh mina ngihlangana kanjani bo? So singabuza yena usisi ukuthi wena ungenaphi. Mina funa ngabe ngibuza wena ukuthi ungenaphi uma wengane yami because mina uma wengane yami umuntu sesineminyaka eminingi naye. Khona sokuhlanganisa wena akukho ukuhlanganisa naye. Mina ikhonto engihlanganisa naye. Iyona yipha. Umuntu wami. Nami uma wengane yami. Nawe anele ukwazi ukuthi ungazongibhanqa nesihlama omncane omngaka. Hayi mana bafunga mbaba. Mana bafunga mbaba. Awukwazi nawe anele ukuthi ungangiqhathanisa nengane encane ungazi ukuthi ngiyazama kanzima ngizamela nina konke engikwenzayo ngikwenzela wena kodwa igcineni uzongiphatha nalo. Engifuna ukwazi-ke mina kuwena ukuthi kuyikona kuphi ukuthi ngishiswe yini uzungibhanqe nalo muntu lo engingamazi uhlobo lo muntu. Lokho bengifuna ukwazi mina kuwena ukuthi ungaze ungibhanqe naye ngasiphi isizathu salokho. Cela kwehlisa umoya ngiyacela. Ngikwehlisile umoya ngihleli phansi uma ngihleli phansi ngifuna ukwazi lokho. Ukuqala ngixolise. Ngiyavuma ngenzile iphutha nga-influence abangani bangidida bangitshela ukuthi baba wengane yami angeke ngize ngendawo naye nempilo warabishwara uyazama nakhona futhi ingane kube kwenzeka ungayona yonke lo nto leyo. So nami ngabona kungcono ukuthi ngithole umuntu yabo ozokwazi ukunakekela ingane yami. Ngingathi njalo uma ngabe ngicela into kwena sometimes ubungitshela ukuthi angikwazi ukwenza because nawe kumele uphinde futhi ufakele uma wakhe imali emakhaya yabo yonke lo nto leyo. So Emihle yena ayikho into angangisiza ngayo. Mangabe njalo ngikhala kena ngithi ngidinga imali yokuthi uyayifaka. Wena le nto leyo iyakhula ngithi ukuyenza. Iyangihlola kodwa bengikwazi ukuthi ngizamele wena nengane yami. Nakodwa ukuzama kwakho phela kusho ukuthi bekungekho enough. Ingakho nami ngicela sengisele isinqumo engisithathayo. Kodwa futhi manje ngiyayisola ngalento engayenza. Uyasola ngesinqumo sakho. Manje njengoba sekumka nje ikona kuphi okufuna mina ngikuthathe noma ngikubeke emqondweni nami noma ngikucabange. Ngoba nawe bakho umfethu uthi uyakuthanda. Ayi mina uthando lami for yena alisekho ngisenalo uthando lakhe. Alisekho for yena. Yebo. Yena uba futhi mana bafo. Shithi wena awungathandi mina uthanda imali yami. Cha. Yini bo? Uthi awusenalo uthando lakho laba La Emihle. luphele nini? Kade laphela. Mina manje ngikufanele ngicela ukuthi ngicela ufike ku-live show ufike nomuntu wakho. Ufike no-Emihle. Awufikanga nobaba wengane yakho. Okay, into ebanga ukuthi ngifike no-Emihle because u-Emihle namuntu obeseduzane baba wengane yami angise-communicate naye. So ingakho ngidecide ukubuza naye. Oh, Yes. Uzothiwani-ke lento? Ubani umuntu osenhlizweni yakho? Baba wengane yami. So fanele enze njani-ke esazi ukuthi kade unomunye umuntu? Ngiyamcela ukuthi angixolele, ngiyavuma ngilenzile iphutha futhi manje kahle ngabona today ngimbona eklabhini ukuthi ngenzile iphutha. Okunye futhi into engayenza ebhedayo ukuthi ngifike ngimblock angakwazi ukuthi uxhumane nami, angakwazi ukuthi ukhulume nengane yakhe. Umblockhelani? Yo. Ngizothini?
Usubonile-ke ukuthi ukubonile nomunye umuntu eklabini, awusukumi ngane-ke uhambe uye kuyena. Ngaso leso sikhathi leso, cause usubonile ukuthi ubanjiwe vele. Yini yaqhubeka yakuhlalisa etafuleni, uhlale no-Emily, ubone ukuthi babengane nangu ukubonile. Awushongo ukuthi usuyabuya emakhaya, yena uthe wawumtshela ukuthi uya emakhaya and awushongo uma usubuya. Cabanga ukuthi ngingayekeni abantu sesihamba nabo abekho right, babengenzeka bemlimazi bese lo unembezi usaludlala. Oh, ingakho ungasukuma. Yebo. Ukuba angekubizanga ukuthi uze kule show bekuzokwenzakalani? Angisho ubuzoqhubeka no-Emily. Cha. Benizohlukana? Yebo. Awukwazi ukuza kwi-live show nomuntu othi uyamthanda ube uplani ukuhlukana naye. Awukwazi. Ngicela usuke umthatha umuntu wakho uphume naye. Uyamshiya Emily? Yebo. Uyamshiya? Yebo. Mbuka lapha ekhaya. Ngiyazibonela nani ukuthi kuphela kanjani. But kubuhlungu-ke ngoba uEmily bengabekanga kuleso sithombe leso, ubengazi ukuthi khona babengane, khona enye relationship. Yena bazi ukuthi uzitholele nje isidudla sakhe esihle sithi yena. Kodwa-ke namanje ngisasho ukuthi akukho okwenzeka endaweni yobumnyama ongeke uze kuvele. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, ushare, ngiyazithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikupha imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.